Siyongomani kuNkulunkulu ngezwi lokuhalalisa. Hanamashanda mahosana. Shayani izandla sizwe zonke. Siyongomani kuNkulunkulu ngezwi lokuhalalisa. I want us, Pastor, to stand on our feet and clap the hands for Jesus and clap the hands and make noise. We are worshiping our God. Halemosimando kadoshe. Ngokuba uJehova ongaphezulu konke uyesabeka uyinkosi phezu komhlaba wonke. Hallelujah. Mhlabe hubelani uNkulunkulu, hubelani inkosi yethu, hubani hubo ashaya izandla mahosala manda. Sukubani sonke children church ngabikho hlezi phansi rika bosele behabo salamaya shaya izandla kakhulu muhosela. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Akabongwe othwele umqhele wameva. Akabongwe ogcwele izandla, ogcwele igazi ezandleni. Glory to God. Akabongwe ofakwe ibhande legolide. Akabongwe ophethe izinkanyezi ezisikhombisa. Akabongwe ovutha amalanga bombili emehlweni. Akabongwe obuso bakabukhanya njengelanga. Ngibingelele umfundisi uPhumusi amen masilwane okhona phakathi kwethu ngizothanda nje ezehlale la phambili eduze nomama uGobese amen sihloniphe ubizo lakhe haleluya ngicela simshayele izandla umfundisi uPhumusi amen bazalwane ngifisa ukutshela ukuthi sikwi dispensary amanye amagama sikwi-era i-era sizoyizwa uNkulunkulu i-era yoDaniel lapho khona oDaniel baqamba khotha awuzwa ukuthi kwathiwa nabanye abazalwane la kodwa kumentionwa oDaniel siphila kuleyo era lapho khona abazalwane ungafuneki umzane ozokhonza encike ngomunye umuntu ngoba siphila kwi-era yoDaniel lapho khona impi yayishisa kakhulu. Lesozana impi yayishisa kangakanani kakhulu. As a result oDaniel kwakufanele benze into eyodwa abayifundisile. Kwakufanele benze into eyodwa
abayifundisiwe. Iyodwa into ebabeyifundisiwe ukuthi uNkulunkulu odala izulu nomhlaba uyena oyinkosi yamakhosi. Ukuthi uNkulunkulu uyesabeka, uyesatshwa. ODaniel bagcinwa kule era bazalwane egameni lika Jesu. Haleluya. Haleluya. Bagcinwa ukuthi babazi ukuthi uNkulunkulu uyesatshwa. Alibonge igama lenkosi. Kwakwenziwa yonke into ngoba uNebukadnezari bazalwane waye ethukuthele kakhulu ngoba uNebukadnezari wayehlela ukuthi wonke umuntu akabhawe esithixweni. So oDaniel babetholakala ukuthi abaguge, umlilo wabaswa kwabiyumgodi, kwalanjiswa ingonyama. Ngiyangizwa bazalwane, kwalanjiswa ingonyama ukuze bephoseke phakathi ngoba baguqana. OShadrach noMeshach banqaba futhi nabo bathi ke sikwazi ukuthi sikhothane umlilo wabaswa 7. Ngifuna ukutshela bazalwane ukuthi siphila kwi-era yoNehemaya, lapho uNehemaya khona owathi ngeke sikwazi ukuthi uSanballat mayisibhalela incwadi siyo-attenda i-invite kaSanballat. Abantu bazalwane abazoma kulesi sikhathi abazothi babefika kuJesu, bengena kuJesu, benyukele ekamereni lesibili. Ngoba abaphimbo maningi. Ngiyangizwa bazalwane? Uyabona umuntu ozokhonza uNkulunkulu abe ndawonye, ngeke uzophela kulesi sikhathi. Lesi sikhathi sidinga ukuthi bawungena kuJesu bese uyanyukela ekamereni eliphezulu. Naleso sikhathi ungalindi iminyaka. Praise the Lord. Ngifuna ukutshela siphila kule era bazalwane lapho okufanele khona uma umukela uJesu ungajabuliswa ukuthi adukulela inkamero namhlanje, khuphuka futhi uye kwelinye. Haleluya. Lento ithini bazalwane? Isho ukuthi yena uma ngabe sikhuleka, uma ukhulekile namhlanje wazi ukuthi ngizwe inkosi ingisiza, khuphuka uyokhuleka futhi unyuke futhi. Ngiyangizwa bazalwane? Lento ayihambi ngokuthi yena kade ngasindiswa. Yabona ngifuna ukutshela bazalwane siphila kwi-injury time. Jesus will come very very soon. Amen. La abazalwane abantu abasuthi ngeke belunge, abantu abanjani? Uma usuthi ngeke uze unzeni, ngeke ume kulesi sikhathi. Ngoba sifuna abantu abakhapha amanzi njengenja. Abantu abakhapha amanzi njengani bazalwane? Abakhapha amanzi njengenja. Abantu abalele ngesisu. Kodwa abawakhapha amanzi abalambele bomele kulunga. Akafuneki umuntu osuthi kulesi sikhathi. Haleluya. Haleluya. Ngeke ukwazi ukuma. Alibonge ivangeli. So bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela bazalwane kulelo nothi simbathi. Ngalelo nothi ngibizwa ukuthi senzeni bazalwane? Sembathi umoya engcwele.